Ngosuku lokuqala angizange ngalala ebusuku ngoba izinto engangiyibona lapha ngaphakathi, ngoba kuningi izinto oyibonayo lapha ngaphakathi. Abantu abashoni ngokufana, khona olimalayo, khona ogulayo. Kwesinye isikhathi ziningi nje izinto ezenzakalayo ey'thusayo, ngingasho kanjalo, ey'thusayo lapha ngoba umuntu khona uthola ukuthi mhlambe isalukazi, uyabona, isalukazi futhi uyazi isalukazi sisabeka ukuthi asibona sisayiphilela, ngiyaxolisa ukusho njalo, kodwa nangabe sekuthiwa asisekho emhlabeni, siyashintsha ubona ukuthi hayi. Yazi nginokuzwa la kuthiwa kunabantu ekutholakala ukuthi umuntu wakhona ugcine esevuka khona lapha emafrijini. Awukaze yini ubhekana nesimo esikanjalo? Kwenziwa njani lo muntu mase utholakala ukuthi usiyavuka lapha emafrijini? Ngibingelele ngiphinde nginamukele babukeli beRoom Umonga TV. Sesiphinde sabuya. Niyazi sihlale siniphathele iy'ndaba ngenhloso yokuthi kube khona abafundayo ngazo. Njengoba nazi ukuthi abantu ziningi izinto ey'bavelelayo emhlabeni, kodwa namhlanje sinobhuti wethu naye unodaba akafisa ukusixoxela lona. Nizoyizwela babukeli, nizoyizwela. Bhuti wami ngibingelele ngiphinde ngikwamukele. Hayi, ngiyaphila bhuti wami, kunjani? Ngiyaphila bhuti wami. Bhuti wami bengicela nje kubabukeli ekhaya kwabangakwazi, bengicela nje mfethu uzisho ukuthi ubani, ubuya kuphi nendawo. Yo, ngiyanemukela ababukeli ekhaya. Igama lami nguVuso Kashoba, ngidabuka endaweni yaseNquthu. Bhuti sizwile mawusibhalela ukuthi unodaba olukukhathazayo kakhulu oselikudle isikhathi eside, othi liyakukhathaza ngempela, liyakukhathaza ukuthi kunento ekulayo oyifisayo ukuyixoxa nababukeli bethu emakhaya. Ngabe yini leyo bhuti wami? Ngokuswela amathuba omsebenzi mfethu, ngizoqala lapho. Ngokuswela amathuba omsebenzi ugcina usuhamba ugcina usebenza nalapho ubona ukuthi ngeke kunzima ukusebenza la, kodwa phela ngeke ungasebenzi. Ngike ngaba nomzawa wami lade esebenza emoshali. Sho nawe umzawa wami naye ngokuthi vele nami uyabona ukuthi ngumuntu ohleli and then lelokho ngibambisa kuye ngimphelezele, ngibekele lawo mathenda, yabona, senze yonke into. Kwaze wabona ukubonakala ukuthi hayi ngathi lo msebenzi walana sengujwayele lo amathenda, wagcina ukuthi kuthiwa manje angike ngingene ngaphakathi mhlambe ngibone ukuthi sengiyosebenza ngabantu abangasekho, yabona, kwazi ukuthi bapaka kanjani, wenza kanjani, nawo bapheka ukuthi bapheka kanjani, emamoshari wenza kanjani, yabona. Ngaya-ke ngagcina sengingenile, ngaze ngaqashwa-ke impela ukuthi hayi no, sengizosebenza ngale ndlela le. Uyabona ukuthi la kusetshenzwa kanjani, ngake ngagcina nami sengijwayele, sekuyinto nje esengiyijwayele, yabona. Kodwa manje ekugcineni ngihambe ngabona sekuney'ngqinamba ey'thize, ey'bona kunzima la. Mhlawumbe nje mfethu before nje singene kuzo iy'ngqinamba lezo oy'shoyo ukuthi kugcina sekuney'ngqinamba ey'nzima, bengicela nje mhlawumbe-ke sibheke usuku lakho lokuqala nje mfethu, uqala nqa ukuthi uyongena lapha emakhazeni mfethu, ukuthi mhlawumbe kwakwenzakalani mfethu? Khona ukwethuka kwakukhona, ngiyabona. Ngithukile impela, kodwa manje ingekho into engizoyenza. Bakhona phela abanye ngibona bayasebenza, ngisho abanye abantu. Mina akukho nami okuzongivimba ukuthi ngisebenze. Kodwa ngosuku lokuqala angizange ngalala ebusuku ngoba izinto engangiyibona lapha ngaphakathi, ngoba kuningi izinto oyibonayo lapha ngaphakathi. Mfethu sicela usivezele mfethu, iziphi lezi zinto lezi eniy'bonayo lapha ngaphakathi? Phela angithi laphana kukhona abantu abangasekho emhlabeni. Yebo, kukhona abantu abangasekho emhlabeni. Iziphi mhlawumbe izinto ezenzakalayo lapha? Iy'ndlela abantu abashoni ngokufana, khona olimalayo, khona ogulayo. Kwesinye isikhathi ziningi nje izinto ezenzakalayo ey'thusayo, ngingasho kanjalo, ey'thusayo lapha ngoba umuntu khona uthola ukuthi mhlambe isalukazi, yabona, isalukazi futhi uyazi isalukazi sisabeka ukuthi asibona sisayiphilela, ngiyaxolisa ukusho njalo, kodwa nangabe sekuthiwa asisekho emhlabeni, siyashintsha ubona ukuthi hayi lo muntu engisebenza ngayo la. Kwesinye isikhathi mhlambe engqondweni yakho usitshela mhlambe usengavuka akhulume kwesinye isikhathi, kanti futhi uyabona ngeke akhulume, kodwa manje engqondweni yakho, umqondo wakho ugcina manje
usudideka kangangokuba kuze kufanele ukuthi engathi ungathola into ezoba isidakamizwa emzimbeni wakho ukuthi nangabe ungathola into esidakamizwa ngizokhona ukuthi mhlambe ke ngenze ngendlela ekufanele ngenze ngayo kodwa manje into engayinotice ukuthi isidakamizwa siso ekufuneka sibe khona egazini njengotshwala uyabona uveze ukuthi ngelanga lokuqala kwabanzima ukulala ebusuku ngoba manje ngasuke ngabona abantu abahlukahlukene uyabona ukubona abantu abahlukahlukene ngafuthi ngaba nebhadi lokuthi ngabona nomuntu wengozi yabo umuntu ongasuke ngathuka kakhulu ngithuswe umuntu wengozi ukuthi kanti umuntu uyaba kanje uyabona mfethu bengicela nje ukuvezele umbukeli umkhandele isithombe somsebenzi njengoba usho ukuthi usebenza emoshari ake kuthiwa mfethu njengamanje siyazi ukuthi abantu bayashona ilanga nelanga ake sithi njengamanje uyabizwa ukuthi na umndeni uyafona ukuthi ubani ilunga lomndeni selidlulile emhlabeni mhlambe nje akuvezele ilunga uvezele ababukeli bethu emakhaya ukuthi kwenzakalani usamlanda umuntu uphinde umthathu lapho ukuthi nenza kanjani ngayiphi indlela angithi nakungena ucingo ngiyahamba ngiye kuloyo muzi especially futhi ngoba ngagcina sengingenile sengikwazi nani ukudriver sengenza yonke into ngiphoqele ukuthi ngibe yi1 mhlambe kuthiwa ushonile umuntu ebusuku ngizoba yi1 emotweni ngiyomlanda loyo muntu kulelo khaya lelo ashonile kulona uyabona right ke abasekhaya bazongibambisa ngimfake kulesi stretch sakhona abakubukamufi bazongibambisa ngimfake escratchini sakhona ngimfake emotweni ngihamba naye ngiyi1 bayasala bonke ngiba yi1 emotweni ngihambe naye inkinga ifike ibe la emotional ngoba ngizongena ngiyi1 la kusebusuku ngoba ngelinye ilanga kuke kwenzeka ukuthi ngithena ngimfaka immediately ngivula ifridge ilesi sikhathi kuba ne-load shedding manje nakuba ne-load shedding kuba mnyama vele manje ukuphi ongakwenza uzokwenza njani masibone la usibhalele sitholela khona oveza khona ukuthi kakhulu into ekulethayo la eyakuhlumeza kakhulu ingesikhathi se-COVID ukuthi nge-COVID ila khona wagcina ubone ngathi nomqondo usuyalahleka kanti bekwenzakalani mfethu ngesikhathi se-COVID ngesikhathi se-COVID ke mfethu bekubheda kakhulu ngoba manje baningi kakhulu abantu abangenayo okumele uyabalanda omunye umlanda esibhedlela zomfaka umshwarensi wakhe ngapha kufanele ukhipha abanye futhi bayongcwatshwa ngoba kwakuthi sekwenze sekuwagcina sekungcwatshwa naphakathi neviki sekuyinto esijwayelekile kufanele kuhlale kushesha ngaso sonke isikhathi omunye umuntu wakhona uthothi abakwazi ukugqokisa umuntu oshonile bazocela wena futhi ukuthi umgqokise kuningi nje mfethu okwenzakalayo lapha that's why ngithi lapha kugcina kufuneka ukuthi ube nenipho isimehlana ngesizulu yabona uvela ube nalento ukuthi manje ngisusele inkungu le ngoba kugcina kuyinkungu kube ngazi ukuthi manje unesinyama thizeni manje mhlambe nawuthola mhlambe u-offer awukho nasemsebenzini usuhlele mhlambe nabangani bakho kube ngathi manje unethunzi nje khona into engathi iyakusinda nje wena uyasindeka nje emzimbeni wakuthi vele ngisisho ukuthi ilento engisebenza ngayo uyabona futhi ngesikhathi se-COVID impela kwakubheda kakhulu ngoba manje abantu bagcina abasahlala emashalifini amashalifu asegcwele sebebekwa phansi uyabona sebehlezi phansi emoshali sebezohlaliswa phansi angithi ifridge yakhona ileva la ayifani newasesibhedlela yawasemamoshari lawa umshwarensi awafani nawasesibhedlela le ifridge mhlambe like indlu bagcina manje uyatakwa gcina nasekuphelele ezibase must put laba bantu laba babe la phansi and manje nawe uyomkhipha ukuthola ufanele uyokhipha omunye umuntu okwesinye isibongo uthola ukuthi ungale ekugcineni kumele ugxobe lonke laba bantu ulande kumele ngihambe kukhona la phakathi kwalaba bantu ngiye lapha ekugcineni ngiyolanda loya muntu loya ngoba wena umuntu ozolanda umuntu wakini awunayo right yokungena la ngaphakathi yimina kumele ngingene la zingaki izithunzi ke ngizophuma nazo zalaba bantu la ngaphakathi mfethu ngikuzwa ukhuluma indaba yokuthi isimo sokwakhiwa kwemoshari yomshwarensi asifani nesasesibhedlela mhlambe ngabe imuphi umehluko kuhluke kanjani
ama-shelf asesibhedlela umuntu ungena nga-1 esibhedlela sikahulumeni ungena nga-1. Lawa amanye amamoshari akusiwona lawa umuntu angena nga-1, like indlu uyabona, ibe i-fridge like indle ehlala utshwala, i-cold room yeah, like i-cold room inesivalo lesi like se-cold room straight. Now uvula la kuzophuma lesi steam okokuqala, lesi steam lesi siphuma la ngaphakathi, lesokubanda esiphuma la ngaphakathi, kumele ungene kuso futhi leso steam ubheka ukuthi wena sizo affecta kanjani emakhaleni njalo wena uhlala uvula lento le. Uyabona abantu bafa usuku nosuku, abantu umuntu vele bafa usuku nosuku. Mfethu unguzwa uveza indaba ukuthi kuyenzeka kwesinye isikhathi uthi omunye kumele uyomlanda esibhedlela umhambe-ke niyomfaka emakhazeni la umshwarensi lo la enisebenza kuwona. Esimeni sokuthi mhlawumbe umuntu ngoba uvezile ukuthi usemakhaya ushonela mhlawumbe eGoli, kumele uvuke umlanda futhi naye lo ushonela eGoli. Umshwarensi wakhe na uthi angiyomlanda kufanele ngiyomlanda, kodwa-ke lapho angithi angeke ngibe one, ngizoba nelunga lomndeni. Ngiba nelunga lomndeni ekuyilona elihamba lenze yonke into. Mina okwami ukuthi ngizodrive imoto nasima la isima khona kumele akhulume, mfowethu siyama endaweni esisacela ukuchitha amanzi, esisacela ukuthenga ukudla, uyakhuluma yonke into, wenza yonke into. Nami ngaleso sikhathi leso kwamele ukuthi ngibe kube kukhona okuyiniphu engizolokhu ngidunge ngakho umqondo, uyabona, ngoba ngisho noma ngabe kuthiwa kuyenza kwesinye isikhathi noma ngazange ngibe nalo ibhadi lokuvinjwa amaphoyisa, kuyenzeka abanye abafowethu basitshela nawuvinjwa amaphoyisa kwesinye isikhathi utholakala bagcina amaphoyisa afuna ukuvula isidumo ngoba ngathola kufakwa ama-drugs izinto kanjalo, uyabona. Kodwa mina ngizange ngibe nalelo bhadi nje, ngiyayingihambela ngize ngifikele nje naye emndenini ukuthi okay nakho. Ekuseni futhi imina engifanele ngivuke ngemathuneni ngibeke lezi insimbi zakhona, kufanele ube ne-experience futhi okuyibeka lezi insimbi ukuthi uyizibeka kanjani, izibekwa kanjani, noma usumehlisa uyenza kanjani lento le. Umsebenzi wasemoshari umsebenzi impela, kodwa udinga ukuthi uhlale uphuzile ngoba akukho mnandi. Bhuti wami ngikuzwa uveza indaba yokuthi kunzima ngisho ebusuku manje ukulala. Kwenzakalani kanti mfethu, kwenzakalani? Yini kanti lezi zinto eniyibona lapha? Yabona mfethu, engizokusho, yabona ngumuntu umuntu wesifazane engihlekisana naye. Iqale lapho nje ukunothisa nje ukubona ukuthi ngumuntu wesifazane engihlekisana naye, ukuthi manje shuthi nangilele khona ezinye izinto athi ngiyazikhuluma, uyabona, ngiyazibona, uyabona, especially futhi nangabe kuzothiwa mhlambe kade sifihla umuntu odumile, ngiyabona ngigcina manje sengihamba ngilo ngibiza igama lakhe lo muntu odumile, uyabona, ngibiza igama lakhe manje ngazi ukuthi manje nakhona futhi kwesinye isikhathi ngiyathuka ngikukhumbule okunye engingakukhumbuli, uyabona, ukuthi ish kahle kahle bekwenzeka ukuthi kube ngazi lo muntu mhlambe bengiphupha bekumnandi, bekungasiwona umncwabe ngathi bekumnandi, umuntu wesifazane agcine ngitshena ukuthi wena uthi manje ngibona into na umuntu lo muntu omama manje useya ngokungiqhelela manje, uyabona, useya ngokungiqhelela manje, uyabona, ayi lo muntu usho le imisebenzi awuphilayo awusebenzayo awukho right, kanti manje akusekho engizokwenza, it must be ngisebenza ngawo lo msebenzi, kufanele nje ngiphushe manje sengiwumuntu nje ogcina manje ekhohlwa na ukuthi manje umuntu wesifazane ngoba manje ngiyabona bangiphazamisa, sengikuba ngathi into esengiyi-enjoyayo mina, angisethuki nakuthiwa mhlawumbe ngingena i-call ebusuku sengumuntu okujabulelayo ukuthi manje ngiphume endlini ngokuthini manje lo muntu owumama lo ngibona ngathi ngiyambhora, sengibona ngathi sengiyambhora ngokuthi manje mina isikhathi esiningi ungitshela ukuthi ngikhuluma izinto engingazizwa engingayikhumbuli, manje sengijabulela ukuthi manje nangiphuza utshwala ngawulanda lowo muntu loyo oshonile ngibuye ngamfaka emoshari, ngibuya futhi nakona kuyoba nzima ukuthi ngiyongena endlini, kufanele ngize ngidakwe kakhulu, ngiphuze ngidakwe, yabona, ngiqede lento ukuthi manje shuthi ngizofika endlini futhi ngiphinde ngikhulume, uyabona. Manje ngiyabona lento lena iya
ngokungangiphathi kahle yabona ukuthi iyangimosha uyabona. Mfowethu mhlampe nje uke wazama yini ngoba ngike ngakuzwa uveza nendaba ukuthi ngathi unamathunzi awusazizwa nakahle emzimbeni wakho. Mhlampe uke wazama yini ukuhamba labantu laba besiZulu mhlampe indaba zokugeza nani nani? Ya ngike ngazama mfowethu kodwa ngaya kumuntu ngaya kayi-1 manje angangabona noma ungenzele ngeqiniso noma ukangenzelanga ngeqiniso ngoba ngabona ukuthi still lento isenzeka yabona, still lento isenzeka ngoba yena wathi kumele ngigezwe. Manje ngabuza ukuthi shuthi ngizogezwa ilanga nelanga phela ngoba umuntu oshonile ngimbona ilanga nelanga. Ngithi ngizosho njalo ukuthi mhlawumbe ukhona nomehluko owubona ngaleso sikhathi leso eqeda ukugeza mhlawumbe lobo ubusuku lobo wakhona nokulala. Ngakhona ukulala ngoba bangitshela ukuthi ngingaphuza utshwala. Wathi ake ungaphuza utshwala ngoba usasebenzisa lezi zinto lezi, ake ungaphuza utshwala. Kwathi kuba ngconywana khona kodwa kuphela kwalezi zinto ayinginikeze zona kwabuyela esimeni sakhona futhi uyabona. Kwabuyela esimeni sakhona ngoba ngelinye ilanga ngike ngathuka sengingaphandle ebusuku shuthi ngangilele nje ngingedwa endlini kodwa ngethuka sengingaphandle ukuthi ngivuke kanjani nini ngawuvula nini umnyango kodwa nje ngethuka nje sengingaphandle nakhona ngasindela ukuthi kuyabanda ngaphandle ngathuka sengingaphandle ukuthi hawu ngiphume kanjani endlini uyabona. Kwaye zonke izinto manje ngicabanga ukuthi lo msebenzi umsebenzi impela. Mfethu mhlambe isimo sinjani phakathi kwakho nabantu basemphakathini ophila nabo? Usesewuye loya muntu loyana, usahlala nabantu yonke into isese-right nomndeni wakho? Hayi khona ngiyahlala nabo umndeni wami vele wa-accepta yonke into vele ngiyasebenza umsebenzi. Abangani ke bona khona ukuthi na mhlambe sekusebusuku kakhulu mhlambe around 12 after 12 ngithola ngihleli nabo khona ukubona ukuthi man ngathi bayangixwaye ngazi ukuthi manje nginesithunzana esithize yabona ngazi ukuthi mhlambe ngithola ithunzi lomuntu ongasekho or mhlambe yabona ubona ukuthi umuntu man hayi nomuntu ufuna ukuphuza naye akasafuni ukuthi uphuze naye uyabona. Engathi manje ungayiphuzela wedwa omunye aze kutshela emfowethu akuphuza ayike uphuze nawe wakho ubhiya mfethu ayilo ngcono kungawuthinti. Manje ngizibuza sengingedwa why uyabona why kwenzeke leyo nto leyo ngoba isiyenzeke kaningi yele nto ukuthi umuntu angixwaye especially nase kuba basebusuku uyabona uyayangixwaya umuntu ethi hayi ngibona umuntu uyazi uyangixwaya kodwa manje futhi umuntu esijwayelene naye azathi umuntu omunye wesinye isikhathi athi mina ngisahamba manje ngisakhona ukuthi ngihlale nani. Lento iyangidla ngoba manje ngiyabona iyaqhubeka iyaphambili iyaqhubeka iyaphambili. Ngokucabanga kwakho ngicabanga ukuthi yini le bangela lento leyo ukuthi abantu baxwaye ebusuku mawuhleli nabo mhlambe kuze kugcine ukuthi abanye bengabe besafuna even nanokuphuza nawe? Iy'thunzi zalaba abantu ezalabantu engisebenza ngabo ilanga nelanga futhi especially yabona engizokusho umuntu wena umuntu osebenza emshalo awumthinti lo walunga lo muntu uthintwa ifamily yakhe. Kune-family ethola ukuthi ayazi nix uyabona abazi nix sekufanele ubenzele njengokuthi umgqokisa kanjani uyabona, ingubo umgoqa kanjani ngengubo njengokuthi nje kunoma njengabantu abangomama baye bathunga ingubo kuthiwa ingubo leyo uthungela umuntu oseshonile la afakwa kuyo ngaphakathi eboxini ambathiswe yona emhlophe uyabona. Kufanele umuntu kube uwena ombathisayo awumazi njalo lo muntu lo uyabona. Uzohlala kanjani ke manje ungasithatha isithunzi somuntu ongamazi? Uwe ombathisayo uyambonisa ukuthi asimbambeni kanjena nabemgeza bamgeza kanjena thothi omunye bayahluleka ukumgqokisa impahla sometimes omunye ayisemoshalo esuke egqokile vele kufanele azogqokisa ezinye impahla na izogqokisa lezi ezinye impahla abakhona ukumkhumula like iskipa ukuthi bamkhumule kanjani. Sekuyimina kumele manje ngimvuse uyabona ame aqonde ngikwazi ukuthi ngimkhiphe lesi skipa uyabona. Na ngisikhipha ngizosikhipha ngisithi siyaphuma siyaphendukezeka noma ngase ngimgqokisa futhi ngizomgqokisa ngesiphendukezelile angithi uzobemeke so na ngimgqokisa ngesiphendukezelile na ngisifaka sizoyiphendukela sona sibuye sibe indlela eright sihlale kube iskip. Na ungazi ugcina ususika ngesikero
manje yabona khona umuntu ukuphoqela ukuthi ngimenzele lo muntu ngicina mase ngithinta umuntu wakwesinye isibongo. Mfethu siyathola ukuthi abanye abantu banamasiko abawagcinayo uma beyolanda umuntu emoshari njengokuthi mhlawumbe baphinde bamlande ngehlahla. Abanye kanti abakusebenzisi lokho. Bakhona abangakusebenzisi. Abanye abantu baney'nkolelo ey'ngafani. Yabona baney'nkolelo bakhona abangakusebenzisi. Njengamanye kuhlukana nangamasonto ukuthi yabona isonto elithize lokho abakusebenzisi lokho abakusebenzisi. Yabona. Yizo-ke lezi thunzi lezi. Yizo-ke lezi thunzi lezi ey'gcina manje seyisala la uyabona. Seyisala la ngoba gcina kwesabeka phela la. Uyabona sekuyesabeka. Lapha kusabeka ngisho emini. Emini kuyasabeka kunesithunzi nje. Yizo-ke ngisho ngithi yizo lezi thunzi zalabantu laba abakuthela kwesinye isikhathi akukhulunywa ngahlahla. Khona abanye abantu abathi umuntu oshonile yabona bathi uyiseyidimoni uyabona. Khona ezinye iy'nkolo kuney'nkolo ey'hlukahlukene-ke esezweni sakhile. Ugcina ubona ukuthi yibo bona laba bantu asebehlupha khona manje la. Uyabona. Mfethu ngicela ke sibheke nje phakathi emoshari mfethu kwenzakalani lapha ngoba uthi labantu laba bagcine sebehlupha la. Kwenzakalani kanti lapha ngaphakathi emoshari emafreshini? Yabona lapha mfowethu. Khona ukuthi mhlambe kwesinye isikhathi ngoba ngike ngangena ngelinye ilanga ngingaphuzile. Shuthi ngangiswele leyo mali yokuthi ngithole kuyinipho oyihalf. Ngaphoqela ukuthi ngiyongena ngingaphuzile. Kuba khona izinto engathi zikumsindo uyabona. Kwesinye isikhathi uzwe ngazi ukuthi kunomsindo uzwe ngazi ukuthi khona abantu abaxoxayo uyabona khona abantu abakhulumayo. Kodwa manje awubeza ukuthi bakhulumela kude noma bakhulumela eduzane kodwa manje uyeza ukuthi kunabantu abakhulumayo abaxoxayo kwesinye isikhathi uzomsindo kunomsindo. Ngelinye ilanga ngike ngezwe nje kungathi kuqoma igalofu. Ukuze nawe uzophoseka ibhola leli golf lena uzoliphosa igolf phansi. Ngazibuza ukuthi igalofu liqoma phi igalofu uyabona. Ukuthi kodwa manje ngiyazi ukuthi okay la ngihleli khona vele indawo yalabantu abangasekho. Ngeke wazi ukuthi umuntu wakho washona kunjani uyabona. Kodwa nje ngalelanga kuqoma igalofu hayi kwesinye isikhathi uzwe ngazi ukuthi kuwimali uyabona uzwe ngathi mina imali ngathi uyiphosa phezulu imali uze uthi uyazibuza ukuthi ikhala le mali likhala le galofu leli. Obvious lento le ikhona la around. That's why ke kufanele ngathi ungadakwa uyabona hlale nje uphuzile lapho kayi uyakhona ukuthi uphushe lo msebenzi. Yikho ke nami ngithi umuntu ongumama vele uya na ugcine kuhlamuka nawe uyayibonela nje man lo muntu ngathi ngiyamsinda nangiseduze wakhe. Futhi ke angiboni nangathiwa ke khona ingane eduze wakhe angiboni ukuthi ungakhona ukulala nengane. Ngiyacabanga ukuthi inangathiwa khona umuntu ingane ngeke ilale eduze wakhe ngoba uba naleyo nto leyo yokuthi uyasinda kwabanye abantu uyabona ukuthi uhlale usebenza ngalabo abantu laba abantu abangasekho. Yazi nginokuzwa la kuthiwa kunabantu ekutholakala ukuthi umuntu wakhona ugcine sevuka khona lapha emafrijini. Awukaze yini ubhekana nesimo sikanjalo? Kwenziwa kanjani lo muntu mase uthola ukuthi usiyavuka lapha emafrijini? Hayi mina futhi angaze ngibhekane nesimo esikanjalo. Angikholwa ukuthi umuntu angavuka lapha kuyabanda. Uyabanda lapha. Ngeke umuntu kuthiwa mhlawumbe uzohlala 24 hours lapha bese kuthiwa uyavuka. Angabe ugcine bulewe yiyo le fridge phela umuntu ukuthi mhlawumbe ungene engakashoni izombulala le fridge yabona. Angaze ngibhekane nesimo esikanjalo sokuthi khona umuntu ovukayo yabona. Mina nje ibelieve yami umuntu naye seshonile ushonile. Umuntu isidumbu somuntu siyafana ne-cellphone into ethule vele. Ya into nje esikwisithule isithule uyabona. Mfethu ngikuzwa ukuthi isikhathi esiningi usuhlala uphuzile. Uyithatha le mali ngoba angikholwa ukuthi umphathi wendawo noma umphathi wemoshari we-insurance ibona abakunika le mali njalo ukuthi ukwazi ukuhlala uphuzile. Le mali ibuya kanti mfethu leyo uhlala uphuzile ngayo nsuku zonke. Yabona mfethu ke lapho ungibuza umbuzo oright impela ke isikhathi esiningi ngiqondana nomuntu mhlambe efamilini umndeni waloyo muntu loyo athi omunye nabemigeza athi yena udinga amanzi akafuna amanzi omfowabo amanzi osisi wakhe asale la emoshari angene kulama drain ucela ukuthi lamanzi
ahambe nawo yena aye ekhaya. Ilapho esengimbuza khona kanjani ke manje ukuthi amanzi aphume ngoba phela naye ayidrain. Na umgeza umuntu amanzi asithele edrain nathi yena usiko la kubo ukuthi amanzi nanigezile emoshali amanzi agezwa ngawo kumele bamthathe baye nawo ekhaya. Lesikhathi ngimtshela akuvumelekile ukuthi lamanzi lawa aphume ngoba yonke amanzi achitheleka lapha. Athi omunye mfethu singabona ukuthi udrink. Uyabona. Nginayo into mina yenza ukuthi isikhathi esiningi ngihlale nginemali. Baningi abantu abeza kimi bathi bafuna lamanzi. Kodwa okuyilunga lomndeni. Hayi ukuthi mhlambe omunye umuntu wangaphandle. Okuyilunga lomndeni athi umuntu ngisacela mina amanzi omfethu. Amanzi omfethu. Nawu ukuthi kanjani mfethu nawu cold drink uyabona. Yabona ukuthi nawu indawo ngithi osebenza kuyo nawu cold drink ngoba lamanzi awavumelekile ukuphuma. Hayi ke nami iyona mali ke esikhathi esiningi engani ngisurvive ngayo ngoba baningi vele abantu abanginika imali ngomuntu wakubo oyedwa womndeni wakuloyo muzi lo. Hayi ukuthi mhlambe umuntu aya komunye umuntu umuzi wrong na asuke kungamanzi omuntu wakubo vele uthathwa umuntu wakubo vele lamanzi abese kunikeza imali. Mhlambe mfethu njengoba uveza ukuthi akuvumelekile ukuthi lamanzi baphume nawo, wena mawubheka lamanzi bawenzani? Ngoba wathatha nje beze kube ukuthi futhi bakhokha no drink. Kushuthi bayasuke bewadinga ngempela. Usuke wadinga ngempela. Ngingamazi ukuthi uyowenzani yena loyo muntu lo. Ngoba esinye isikhathi khona owacela okhuluma nami abe yedwa. Bengekho abanye abayilunga laloyo mndeni. Yazwana. Kube khona nje oyedwa ozokhuluma nami. Ethi mfethu yazi ngidinga lamanzi alo muntu lo wasekhaya so. Awu. Athi kodwa mfethu mhlambe ngangikhongozela ngizowathatha bengangiboni obani ngizokunikeza udrink. Okay. Loyo mhlambe lawo manzi awumazi noma uyoganga ngawo kuwo umndeni lo or mhlambe uyowenzani awazi. Hey babukele emakhaya cela nisilamulele la nayi inkinga esinayo onolwazi kodwa ke esengabhala kwi-comment section ukuthi amanzi lawo ogezwa usuke kugezwe ngawo isidumbu enziwani ngoba kuyabonakalisa ukuthi labantu laba bayawadinga ngempela ngoba nakho ubhuti uyaveza ukuthi kwesinye isikhathi kuba yilungu kuba umuntu oyedwa womndeni owacelayo. Besicela ukwazi ukuthi into enhle noma into embi kodwa nje besifisa ukwazi kwi-comment section. Ongaka subscribe bafethu siyacela ukuthi asubscribe njengoba sisaqhubeka nodaba likaBhuti. Bhuti wami sesivala nje singathi lento nje yonke lo msebenzi like ikulimaze kangakanani emqondweni wakho empilweni yakho oyiphilayo njengoba uvezile ukuthi nasebudlelwaneni umjolo nakhona izinto ayisekho kahle. Lento nje ikulimaze kangakanani? Ingilimazile kakhulu mfowethu lento lena ngoba manje angazi ngoba phela ngiyazama ukufuna omunye umsebenzi. Ngibizwe kwezinye indawo ngithi ngizama ukubaleka kulo. Ngiyamhlambe ngenza ama-interview. Interview yakhona ethi ngiyenzile ngahamba onke ngihambe right. Kodwa manje khona lapha engivaleleke khona. Uyabona? Ngiyavaleleka. Namhlambe nangake ngithole umuntu mhlambe ongangisiza owangempela. Angisusele lithunzi ngoba ngiyabona nginethunzi lalabo abantu laba engisebenza ngabo. Uyabona? Nami ngiyacela ukuthi nangake ngithole umuntu ongangisusa nje leli thunzi lalabanye ngoba ngiyabona lingivalelwe ey'ntweni ey'ningi liyavala leli thunzi. Babukele emakhaya niyaluza udaba likaBhuti niyaluza uyayikhalela ukuthi kunzima usezame konke. Inkinga nje anayo ileli thunzi ukuthi uyazama ukufaka nakwezinye indawo zomsebenzi ukuthi akwazi ukuthi aphume ngapha kodwa akukho lula. Uyacela kuwo wonke umuntu mhlawumbe onolwazi ongakwazi ukuthi amgeze amsuse yonke lento leyithunzi nobumnyama. Siyacela nisisize nisilekelele. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi babukeli. Bengicela nje siphinde sihlangane futhi ohlelweni olunye elilandelayo. Ingakhohlwa ukuthi nisubscribe niphinde nicofoze i-notification button ukuze nizothola ama-message ngaso sonke isikhathi masifaka ama-video. Siyabonga.